Umbuzo uthi, ukuphi umnyango wezokuphepha wezwe? Ngemuva kwezidubedube zikaJulayi 2020 one, ezaholela ekuphangweni kwezitolo, umongameli wamemezela ukuthi kuzogxilwa izigidigidi emisebenzini yobunhloli efuna izakhamuzi ezazithathile irayisi nobisi. Lokho kwaholela ekutheni i-CAC idonswe kude nemisebenzi yayo yangempela yokulwa nobugebengu obukhulu, ubuqola, kanye nokungenwa kwezwene, yabe isiqondiswa phezu kwezakhamuzi. UNhlanhla Mkhwanazi, SAPS, uke waveza izindaba ezithinta ngo umsebenzi oyisisekelo we-CAC, ikakhulukazi i-counter-intelligence. Lokhu sekubeka umbuzo, ngabe umongameli wayidlulisela ngaphansi kwakhe i-SA ukuze azivikele yena kanye nanoma yimaphi ama-networks akhe? Futhi lokhu kwavunyelwa kanjani ePhalamende? I-State Security kufanele ikwazi ukuphenya izikhulu zezombusazwe ezingase zibe abadayisi bezwe, ngoba yilapho ukungena nokungcoliswa kuqala khona. Sibhekene nenkinga bantu bomdabu. Izinga lokungena kwezinhlelo ezingaziwa seliphezulu kakhulu. Vuyo Zungwana, sicela uphakamise lolu daba ePhalamende. Lokhu kuyicala elinzima elithinta ukwethembeka kombuso.